Ikusasa lakho sezandleni zakho. Kwenzekwenzeke. Kwenzekwenzeke. Sanibonani, ngiyathemba niyaphila. Igama ulinde kuhle ungakhumala. Kwanangoma ehlala Nkosi. Dr Life neba mdlombane evukudla amadoda. Inhlonhle nophapha ekhanda kamenzi indaba olala umuntu omemezayo sengathi uyakhala uyalila. Uthi igula kadama lichithekile echithwe ingqolo endala ngento amalandela. Impena mbene kaBookshop Khali inkulu inkaba ifuna ngone ejokeni. Nesibindi ibuthelizo ukuthazza umuntu akajabe emthuka bomcofula betha kubusa kubankosi kanti la bemgcoba khona ngempepho ethi amalandela. Sanibonani, ngiyathemba niyaphila. Igama ulinde kuhle njengoba sengishilo. Ngiphethe uhlelo lakho namba phambili #Kwenzekwenzeke podcast. Namhlanje ngithe ngilanda insizwe esencane, sizoyalena ke eXhobo ofafa emashakeni yazwa ukuthi ke uKelvin umntakandlovu. uKelvin ke la kwezomculo kwi-entertainment industry simazi ukuthi ke uZuko bamaza abanaba bevuma right ke insizwe icula lapha ne-R&B Afro pop kanjalo lapha ne-Afro house kanti ke insizwe iqala ukucula lapha ngonyaka ka2014 la khona ke eqale washaya khona uMaskando wathi ukuxakazisa negospel kwahlangana nje kwayinto isibonda bondani kodwa kugcineni ugcine sewela ke kwi-R&B nje basengishilo ne-Afro pop kanjani ne-Afro house kanti ke lensizwe lena isinengoma ezimore than 100 ezakhe asiculile ukuthi nje kube icula underground noma icula kulezi idudo zethu esihlanganisa kuzona kodwa ke ingoma nje sekwazi ukuyiqopha ungamthathi kancane umbuthana njengentwana sesingaphezulu kwa100 kanti ke ingoma bayiphushayo njengamanje afeaturishwe kuyona umsenti wangempela ithi imali ungaweya kuzo zonke inkundla zokuxhumana ufike uyidownload uzoyizwela wena ukuthi imnandi kanjani kodwa ke ngaphandle kokupholisa amaseka ngithatha ithuba ngibikele nayo insizwe yakithi Katsheni ya Nkosi yami. Awu bengwethembile Katsheni ukuthi uzawukhuluma wavela noma mhlawumbe ucabanga umama ekhaya kuyaphileka kodwa mfowethu Hayi siyaphila kahle siyaphila Nkosi yami. Kuyaphileka Hayi kuyaphileka kahle. hayi nyusa kancane voice Nkosi yami angazi noma mhlawumbe khona umuntu osifazana konje lapha kwi-team hayi bakhona kulungile it's fine noma khona osukubonile Hayi lutho Nkosi yami okay. Okabani lutho Hayi lutho kahle. naso okay mfethu sithatha usibeke qhawula kithi usufikile kwenzeke podcast ngifuna ukuchecka la ukuthi sithema sixoxela sathola ukuthi hayi insizwa kumatriculation ayifikanga sathu sibeke mfethu kwenzakaleni Ya kona ke isikole ngisiqedanga mfethu bengisiqalile nakhona isikole ngisithanda kodwa ke sondela kabi yami sondela ngesimo sokukhula nakhona yes nangobude bendlela umuntu ayihambile sure ngithuke nami senginokushayisana nokuthi mhlambe ngifuna ukuhamba ngenkani kodwa izinto zihamba kahle esikoleni ngibona futhi ukuthi ya ngiyaphusha ngizazi futhi ukuthi ngifunani yeah but ngithe mangifaka grade 6 zaqala izinto zashintsha yeah ngingasabona emehlweni nento engiyibhala sesikhathi ngingayazi yeah but ngazama ukuthi ngiphushe ngenkani ngoba bengazi ukuthi noma bake bathi abaningi impumelelo esesikoleni lapho ithola khona yes baqinisile ngazama nami ngaphusha kodwa ke ngigcine sengiphelelwa amandla khona grade 10 ka10 ya nakhona engikhole ngihlala nesalukwazi because besibaningi ekhaya yeah siba u8 wasweleka komunye wasekhaya intombazane so sasala siba yi7 yes ya kodwa emakhaya bengihlala nesalukwazi yes kuyena umuntu engasho ukuthi bemzali kumina ngoba uma behlala eThekwini naye ezama la matoho ngathini yes ya kona ke ngazama ngakhula kona noma kodwa kubhlungu because ezinye izinto bengakwazi ukuzithola kahle nebengizidinga nakhona ngikhona ngapha music kuyinto engiyithandayo ukuthanda kodwa kuyinto kahle naye bengiyiphiwe engave ngiyithanda because music mina ave kuyinto engathi ngiyawuthanda nje kodwa kuba naleyanto ekhona ngaphakathi mina noma ngisho ngithi une peace kimi ngoba engathiwa ngiyawuyeka wona ngeze ukuthi sikhona lesasikhala noma lento esukile kimi yeah so ngisalanda ukuthi okay kube khona ukuthi ube nezinkinga usafunda umncane kwagcina ngakazange ukuthi uqede umatric wakho take me through ubaba mhlambe ubengakanani umuntu obesondele kakhulu kuwena sisithatha usibeke ngoba yeah kona empilweni ama challenges engifesane nawo empilweni ever since ngikhula ngisifundile isikole ngafesana nesimo sokuthi ngizofunda ngizohamba ngeenyawo akukho into engizoyiqoka because bengenayo support angikhulanga phakathi kwesandla noma sefudumalo uyabazala babili yes ngikhule nesalukwazi njengoba ngisengichazile eqaleni ukuthi yes khole kabuhlungu ezinye izinto bese ngakwazi singithengele zona so nakhona bengiqoka kubusika ngihamba ngeenyawo kodwa ngabekezela ngoba bengifuna ukuthi ngifunde baba ke yena ke angizange ngamazi
like ushuthi umuntu awazange wamazi like ngamehla enyama noma mhlawumbe umazi emva kwesikhathi eside noma umazi at all? Namanje ngisho ngithi angimazi ngoba umuntu engizwe ukuthi uyangifuna ufuna ukungibona, kodwa ke kwathi 2010 ngahamba ngayimlazi. Sure. Yeah, so kwafika ikhehla la khona kamapholoba bashoyo noma mengizwa kuthiwa uNgcobo. Yes. So engithema ngifika khona uNgcobo wangithatha wangisa endaweni ethi Semvoti kanye nengane zakhe. Yes. Mabesha ngathi mina oqala umdala khona. Yes. So ngahamba naye wenza umsebenzi kuhamba kahle kubona bonke nengane zakhona bazenzela umsebenzi kodwa mina ngizange ngenzele lutho. Nalokho kwaba khona imibuzo nangaphakathi ukuthi mina sengihlala isikhathi esingaka into esengithole manje. Ayikho mhlawumbe into enzayo noma ezongenza ukuthi ngizizwe ngisekhaya. Indawo abanye befaka iziphandla mina ngazifaki. Yes. Nakhona lapho mengibuyele emuva sengibuya khona. Kodwa besha abantu ukuthi ngiyafana naye. But nakhona sengibuyele emuva akazange wafona, akazange waphinde wazihlupha. So ngisho ngithi umuntu ongangidingi noma umuntu ongangifuni kahle kahle. Because into mawuyithanda noma mawuyidinga kodwa uke wenze sure ukuthi ngasonke isikhathi hlala iseduze nawe. Wenza sure ukuthi ayibi kude nawe. So nje engalibeka bhana makuthiwa naye uyabona noma uzobukela noma ubukele. Engikwaziyo nangendlela engazi ngayo ukuthi yena ngangifuni futhi akangithandi. Sure. Ay angazi ngizafuna kodwa mhlambe ngifela umuzwa ukuthi ke uma isimo sesinjalo mhlambe sekungasekho ukubambisana phakathi kwendodana no baba, sekukhona uqheko lungaka, asazi mhlambe isizwe sinjani esisakhayo. Yazi ukuthini kunengoma mfethu ngifuna ukushayela yona kuze ngibone ngempela ukuthi yakwazi ukucula. I understand ukuthi sidlule izintweni ezingafani, but I want to feel as we have said ukuthi umculo iwona into ekuvuselelayo noma ekunika ithemba. Hit the beat machita, hit the beat lapho machita. Ningangenzi itazingana amadoda. This nigga want to sing here. So yeah, don't just go around here machita, please man, eh? Take it my brother, take it my brother. This is your chance, do it. And I hope South Africa is returned. Yes. Love me now, love me now, love me now, now show me. Love me now, love me now, love me now, now show me. Show me now. Yes. Show me now. Take it, my brother. Show me now. Yep. Now show me. Show me now. Show me now. Show me now. Before I leave to a silent place that you never see me no more anymore. Ooh, to a silent place that you never see me no more anymore. Ooh, oh baby, grab my hand, come close, oh slow, now stop. Look me straight in my eyes. I don't wanna feel lonely. I don't wanna be sold. I don't wanna feel cold. Yes. Sure. Oh baby, grab my hand, come close, oh slowly, now stop. Look me straight in my eyes. I don't wanna feel lonely. I don't wanna be sold. I don't wanna feel cold. Love me now. Love me now. Love me now. Now show me. Show me now, show me now, show me now, now show me, show me now, show me now, show me now, before I leave to a silent place that you never see me no more anymore. Ooh, to a silent place that you never see me no more anymore. Ooh. Yeah. Yeah man, yeah man, yeah man, yeah man, yeah man, yeah man. Mfethu, as we had 100 more than 100 songs also was khiqiza wanazo mfethu
take us through mfethu umculo wakho uhamba kanjani uculisekile ngendlela uhamba ngayo umculo wakho No angiculisekanga ngani ngoba khona la ngifisa ukuthi ngibe khona kodwa manje ngekho khona sure nakhona futhi angikho khona ngesimo sama challenges engibhekana nawo empilweni sure kodwa empeleni ngikudingayo ukuthi ngithole ikhaya loqophela street yes ngithole nomuntu ozongeseka noma umuntu ozoba seduze nami ozokholelwa kumina ukuthi yeah this nigga can do this but yes yeah because now I'm still trying to pull things together but it's hard though it's hard yeah impilo inzima kakhulu kodwa ngiyazama especially ke njoba nami sengihambile ngakhula kwanezinto engifesana nazo ngathola nengane ngapha mfethu that's why kunezinto nami engifisa ukuthi zikhanye empilweni yami sicace ngazi ukuthi ngisuka kuphi ngiyapi noma ngikuphi ngoba manje akukho la ngizibona ngiyakhona angiziboni futhi ngiphinde emuva kodwa ngizibona ngimile ndawonye but zonke lezi ngoma esengibe nazo akuzona ngoma engathi ngiyaziqhenya ngazo ngakwazi ukuthi ngizinikeze abalaleli noma abahlamba abantu ababalandeli bami yes ngoba kuzona ingoma even nami engaziqhenya ngazo ukuthi ngakwazi lo muntu ngimnikeze ukuze ezokwazi ukuthi uma ilalela agculiseke naye angasho ukuthi kushotela nala kodwa ngifuna ukuthi into umuntu umeyilalela agculiseke ngayo yes ilokho ngikufisayo so ngamaza abantu ama managers ama companies ikakhulukazi abantu abanosizo you wish ukuthi they must come through they must come forward and have a little chat yeah lord no? But we hope so yeah ngiyacabanga usizo ngizolithola baningi befisa ukuthi bangisize kodwa ngesimo sempilo ethongo nangesimo sedlozi lalekela ngithatha la ngibeka khona nakhona angisho ukuthi ngiyaliblame nakhona ngizama ukuthi lingikhulise indlela thize esimeni somhlaba and ngiyabonga kakhulu ngisizile into eziningi because umuntu wabantu noma usebenza ngabantu kuba nezinto eziningi ezibalula ukuthi wena zikhehe zigcina sezikubeka la kumele ngabe mhlambe awukho khona noma kube nezinto esegcina sowuzenza kodwa engamele ukuthi uzenze ngesimo sokuthi wena uphambi kwabantu manje so urulwa abantu kodwa lona liyazama ukuthi lingithathe lingiqoqe ngoba even ngisho kuthiwa ngiyakhuleka into engihlale ngicela ngasonke isikhathi ukuthi alingisize lingihambise kahle ngingengene into enzomhlaba kona ngiyafuna ukuthi ngibe right kodwa ngifuna ukuthi ngene kuzona ngalendlela ezogcina mhlambe sengibeke weni so take me through ke Facebook Twitter Instagram awunazo lezo zinto kule generation namhlanje yeah kona ke kubalekile lokho ngiyazi futhi kade kwabaleka ngiyabona futhi yona indlela ekusetshenzwa ngayo nempumelelo futhi nakhona ikize kanconywana akufani ukuthi wena uyazimaketha nje yes uzimaketha wena kumele uziye kubantu but uyakwazi mohle endlini khona kade ukwenza nje uzibhekele ifoni yakho ukhulume nabalandeli ukhulume nabantu ohlamba baphezulu enkundleni zokuxhumana yeah kodwa mina amafoni yakho ayifela alahleka kuba nezo yeah inkinga engibhekene nazo lezo namanje kodwa engizamayo ukuthi ngifaceane nazo ngizilungise kodwa ngiyahluleka angikwazi ukuzenzela ngokwami so I will say Ningizimu Africa as izwe silibona lidunguza nalokho nalokho but ukuba nabantu abasha abancane kanje and abalaba ekhona bedinga khona usizo kusedinga ukuthi basondele kubona sibalekelele kakhulukazi iqhawe la kwethu leli line talent elimangalisayo usulizwele licula Ningizimu Africa ngiyacabanga ukuthi noma ngabe ubani mfethu ofisayo kulula isandla kasondele akuphushise mfethu nawe uyathanda nawe ukuthi South Africa ikwazi kakhulukazi nawe ukhulisa ingcosi sekhona nengcosi la ngakwena ukwazi nokuthatha unkosikazi impilo iqhubeke phambili yeah kunjalo nami lokho ngikufunayo nengikufisayo ngasonke isikhathi engihlale ngikucela engazi namahlambi kombuleleka engelinye ilanga kodwa sure ngiyacabanga okay asize kanje nakhe ubani ongathanda ukusebenza naye nje masethwa into zakho ziyaqonda like uDonald James Donald yeah and then there are some bela nje oba uDJ Tira mhlambe but abo khona lo wa umondli yabona umondli Ngcobo umondli Ngcobo amkhumbula hayi uyala hayi khona umondli Ngcobo na ushaya umculo omnandi kakhulu so ubani wafika ukusenza naye ke wena wow baningi noma ufuna ukuyaphesha kwelwandle ezulu R&B yeah but yeah ufuna ukwela yeah because ngathini even music king ulalelayo sure mostly akulona uhlobo lala ngapha yeah kodwa ubaningi ephesheya ke ukuthi ngikhule kakhulu ngoSelentiyona Brenda yeah Brenda cha usabathola sebebadala phela sengisho umuntu osemushaya
usemusha manje ngafisa ukusebenzisana naye. I can still try. Akekho umsamcabangayo eSouth Africa. Yeah, Justin Bieber singazama. Oh yes. Yeah, singazama Bieber, yeah, singazama. La eSouth Africa, shothi akekho eSouth Africa. Ufuna bezosenza naye kuphela ubadumisa wena ufuna baka. La South Africa, Even nakuyini kodwa lo umculo okuthiwa umapiano nakhona akho umuntu. Ayi mapiano. Ufuna ukusenza wedwa nje. Angifuni ukusebenza kedwa kodwa manje ngiyabafuna abangaseleli akekho umuntu omlangasa uthi ngazi ukuthi no sangasa yabo nje mina mangathiwa ngithola ithuba ngisakaza no Linda Sibiya ngathini angike ngithi mhlawumbe indlela engikhule ngayo because angikhulanga ngumuntu obephakathi kwabantu kakhulu ngikhule ngumuntu obevalelekile ecashile emakhaya efunda nakhona ngithena uma sengibuye lapha singabhizi ngomsebenzi wethongo even ngekho busy nomsebenzi wethongo ngiyazibhalela but angisithola isikhathi ukuthi mhlawumbe ngingabuka abantu noma ngilandele ngiyakuthola so ileyo nto lengenza nami ukuthi mhlawumbe kube nabantu noma bekhona mhlawumbe because baningi abaculi lana even izikhona ezinye zengoma ezithi mazidlula ngizikuthele lo muntu lo washaya ngathi nje kodwa angithatha ngibaza amagama abo ngoba akahle awusi research wena awuyihluphi ngathi kulungileke ake sila 3 questions imbuzo u3 engahlelelwe uzongiphendula nje ngokwazi ongakwazi bazosiphendulele ngasemakhaya yabona ngafethu lana kusukhululekile la sirelaxile sibeke phansi igazi kukwena onginika khona ngikwamukela izandla zombili yabo akukho engiphikayo akukho kungiphatha kabi kunengoma ethi bayeke ondaba ithi bayeke ondaba ngeke balibone ngeke balunge bathi dala ungondli bathi emzimbeni bathi hayibo ngithini manje ya iculo bani uma ngikhuluphele ngiyayazi ingoma anginayo mhlambe awuda kwamina kwathi kuyifuna wena khona yona ibhaliwe la ukuthi ithi dalibayeke ya ngiyayazi yona but anginayo maybe mhlambe uthwasa le cancel anginayo kodwa ngiyacabanga okay awuqonda uthwasa le cancel yeah ay ubambe mina okay bathi isuka mva likholwa izagila ngabe kusho ukuthini lokho isuka mva likholwa izagila sure isuka mva likholwa izagila suka mva likholwa izagila okusho ukuthi isuka mva umuntu kusho ukuthi umuntu ongahlehli kalula likholwa izagila futhi umuntu ongavele yahlehli nje kalula noma again umuntu oshesha uquita ngendlela engicabanga ngayo isuka mva likholwa izagila okusho ukuthi umuntu ngoba mhlambe sekubonile into what's happening my miss no there's nothing wrong my brother I got your point you got my point like you were no I got your point Jacob Zuma said my laughing is not hurtful but is helpful so uhleko lami ngikhulule ungatataze no u right uthi right ningizema Africa isuka mva likholwa izagila uthi hayi indoda engahlehli le indoda eyaphambili kusho ukuthi umuntu ozaba lekhambe ngoba seze wabona ukuthi okay lento inzima ngiyacabanga hayi bafowethu eSouth Africa okay ngicela unginika izinhlamvu zaleli gama umhambuma bese yangichazela ukuthi usho ukuthini umhambuma uzongipha unginike inhlamvu like spelling the word umhambuma like you yes H A yeah M B U M A kodwa sikhuluma lapha kodwa akusenani mhlambe bazokucosha okay it's fine umhambuma yes yeah umhambuma kusho ukuthini UM hayi ukwazi usesenthathini kusho ukuthini kusho ukuthi into ihamba imali leyo like yonke indawo lo muntu lo uhambe ema uhambe nezitobhe eziningi what can I say man? I don't know what I'm just asking
Like, even me though, I'm trying to get you by A. Like, I'm lost. Like, why you are lost? You come from Kopo, right? Kopo, Makaya. Yeah, farm, like deep farm, but you're missing it. Yeah, I'm still missing it because. Okay, umhambo manje uhambema. You should missing imoto like umuntu omisa imoto. No, no kanjalo. Kodwa umuntu uhambema ngathi ngithi uhambuma. Ukuthi khona igama engafisi ukusho lesizulu kodwa manje mengithi umhambuma. Umbuma. Ngalibeka mhlambe ngenye indlela. Ubeke indlela. Awusholele noma uthole inhlamba mhlambe so understand. Umhambuma. Lingalelo ukuthini inhlamba mhlawumbe it's fine so lifihla awulisho. Damn nigga, let's continue. Okay, Nixon Africa. Asidluli. Sesiqedile noZuko manje. Sesiqedile noZuko. Ngimashwa iTheku ngikhulele esiZulwini kodwa manje ngithe mase ngifika la eThekwini you damn forgot everything. Yeah, ngasuke ngangena isiTheku kakhulu but nakhona hayi ngokusiphila. Shaya isonto nabantu. Wasigcina usungene ezintweni. No, I won't say anything. I just take your answers as it is. No problem. And I appreciate your honest. You're honest. You're right. Okay, no problem. Right, Nixon Africa. Ngiyahlekwa la mina waphela. Right, asenze kanjena Nixon Africa. TDK KK njengoba ubona la eqaleni kwami kukhona into okuthiwa car perfume lena ke Nixon Africa uyile egaqala emontweni Jilenge bese uthi le yesibili angazi bathe njani ipurple injani lento la mhlawumbe uzongitshela ke this one lo kwesibili ngathi impela kufaka la ku dashboard lo kunjani umbala wakho kupink lo oh uyabona nami sengithi purple purple njani kanti purple okay that's fine ke kupink le akade sakuthema ansakha ngwatheni uthi kupinki lokhu lokho kupinki kokwasha ku dashboard njengoba esho fafa lapha ku dashboard usula lokho ngathi ubisi lwengane lokho kwesibili umuntu ngapha kwesithathu umuntu qala ngaliya khona kubizwa ukuthi i car air freshener lena ke uthola komati yabona mongena emontweni faka lapha enyaweni mfa bese kunuka kahle bese uthi le yokugcina iperfume again but lena uyifaka la phuma khona umoya kwi aircon yabo nje ukuthi nje mfa la ungabe ukhimoshisayo noma obandayo uyakwazi ukuyithola company ke yenkosazana le noma yentokazi esencane it's around mhlambe yabo bani years 22 to 30 years between that so umuntu omusha ke osebenza kanzima office owesifazane sikwenze podcast ngeke singamseki kanti ke uzobathola phana ku West Walk Building floor number 5 lapha ku room 501 inamba ongakwazi ukubathola kuyona mawunemonto udinga lezi zinto kubaseka u072871570 uzokwazi ukubathola kasithi ke TDK Car Care kanti ke lena oyibukayo Kwenzeke podcast mntaka baba sesifisa ukuphetha nabo abantu abasha ama holiday ka December uthini kubona mfowethu engakusho nje ukuthi asondela kancane mfowethu sure abaqikelele ekuziphatheni kahle sure babheke futhi ukuthi noma yini abayenzayo izobabeka kuphi sure ngoba ngasho ukuthi okubaleke kakhulu into omozenza namhlanje but ucabange nakusasa ukuthi izobeka kuphi ngani ngoba ungazenza izinto namhlanje kodwa ungabheki ukuthi izobeka kuphi kusasa kanti yona into ngempela ezokufaka enkingeni sure ngisimo sokuthi ujaha ubumnandi kulungile ubumnandi bu right ezabantu ikhasa manje ke ma 2000 ahamba kakhulu agijima phambili ya kodwa awenze sho ukuthi into azoyenza ayireport emuva mhlawumbe ukuthi ayapi just in case ukuthi mhlawumbe ngoba nenkinga la uyakhona but bazathi ubuthe uphumo yapi kungavile mhlawumbe ukuthi kunesidumbe endaweni ethile umzala athi hayi mina usibani naye ula ekhaya kanti akasekho lapho so yeah ukuthi nje ureport ukuthi uyapi mozo hamba ngaphandle mozo ubuya ngokusheshsha ke ungaphuma uthi qhiqhi okay Nixon Africa kade sivakashelwe ke uKelvin umntaka Ndlovu uZuko kwezomculo kanti ke insizwa yaseqobho ke le Nixon Africa ngifuna ukushiya ke nengoma yakhe imnandi kodwa ngaphambi kokushiyana ingoma yakhe ngicela ukubonga kakhulu ukulokhu uyisekile kwenzeke podcast siqalile ezinyangeni ezendlule njengamanje ikhula ngendlela esimanga sibonga kakhulu kuseseka sithi nje salute kunina nime njalo niseseke ni subscribe lapha ku YouTube nisilande
usilandele ku Facebook wethu Kwenzekwenzeke podcast. Ayingabe ngisakufana ngaphandle nginika inamba yakho mfethu bazokwazi ukuthola kuyona noma befuna ukuqasha noma befuna ukucontact mfethu because le ka Facebook no WhatsApp sazoyilungisa mina yo Facebook nabo Twitter no Instagram kumele selungise usephi inamba yakho 062 yes 79 44381 Sithemba engineer uzoyithola right things eAfrica ufuna khona enye futhi yeah 073 yes 13 yes 93 614 Mode 93 unyaka ngazala ngawo 1993 ngiyakuthatha ke lapha so ningizema Africa sibonga kakhulu ithuba othe wasipha lona ngishiya ke nengoma emnandi kakhulu kaZuko ethi lapha na ke die for shaya isilungu ke goodbye my niggas I will see you No, baby. Hey, no, my baby. No. No, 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 no. No. Baby, you're the one I can die for. Baby, you're the one that I deserve. You the one who put inside my heart. Oh, no. Baby, you're the one that I die for. Baby, you're the one that I deserve. You're the one that I need. No, I can't stay without you. I can't be what I am today. You're the one that I need. No, no longer you're the one I can die for. No longer you're the one that I deserve. You're the one I put inside my heart. Oh no, can't stay without you. I can't be what I am today. You're the one that I need. No, I can't stay without you. I can't be what I am today. You're the one that put inside my heart. Oh no, I can spend each and every cent, baby, to be where you are right now, babe. Baby, you're the one I can die for. Baby, you're the one that I deserve. You're the one I put inside my heart. Oh no, I can't stay without you. I can't be what I am today. You're the one that I need. No, I don't mind, I don't mind, I don't mind, oh babe, I don't mind to be where you are right now, babe. I don't mind, I don't mind, I don't mind, oh babe, no, to be where you are right now, babe. How do I live without you? How can I stay without you? How can I breathe without you? I can die for. You're the one I put inside my heart. Oh no, I can spend each and every cent. Oh baby girl, to be where you are right now, babe. I don't mind, I don't mind, I don't mind. Oh babe, I don't mind to be where you are right now, babe. I don't mind, I don't mind, I don't mind, oh babe, I don't